Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Obunzibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba kwazi ukusinika lolu lunye usuku futhi lwanamhlanje okufanele senze intando yakhe ngalo. Ngoba hayi akukho okunye sikuzele emhlabeni. UJesu washo wathi mangisebenze kusesemini. Ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenza umuntu. Asisebenzeni bafowethu, asimsebenzeleni uNkulunkulu wethu kusesemini. Ingani wena ubiziwe nje? Uwenza ngobungcwele umsebenzi kaNkulunkulu obizweni lwakho? Ngiyayibuzela nje ukuthi usebenza ngobungcwele yini? Ngoba usazophendula phambi kaNkulunkulu ngey'ntshumayelo zakho, nami ngey'ntshumayelo zami. Phambi kaNkulunkulu sisazophendula ngemikhuleko esiyenzayo, owakho nowami. Phambi kaNkulunkulu sisazophendula ngokuma phambi kwabantu ukuthi sifanelekile yini, sasingcwele yini. Sacula, safakaza, sakwenza konke esikwenzile. Besikwenzela udumo likaNkulunkulu, noma besifuna ukubonwa abantu, noma besifuna ukuphuma ku-YouTube. Ikhona naleyo nto, uyenza into ngoba ufuna ukuvela ku-YouTube. Akusho uNkulunkulu ukuthi hambe uyofakaza, kodwa uthanda ukufakaza wena ngoba ufuna ukuvela ku-YouTube njengabanye. Usulokhu ukhombisa abangani bakho, uyangibona ku-YouTube. Lo msebenzi uzosha. Sifundiseni, uNkulunkulu usifundisile ezweni lakhe ukuthi khona imisebenzi ezosha eyakhiwe phezu kwalesi sisekelo ngotshani. Ngakho leyo msebenzi izosha ukwenza into wenzela abantu. Asenzeli abantu, senzela uNkulunkulu. Ngisho noma ngabe wenzani, wenzela uNkulunkulu. Ngisho upha. Ngeke ngibuke laba abantu abakha izindlu, bakhela abahluphekayo, bese ziyavulwa kubiza amaphephandaba, sebewamukela umvuzo wabo. Lithi izwi leNkosi kuMathewu chapter 6, uma isandla sokudla sipha, esokhohlo singaboni. Njengoba ubiza amaphephandaba nje, wena uhlaba icilongo ukuthi usuwakhele ubani, wenzela ubani into enje, uzowuthola yini umvuzo ezulwini? Ngeke uwuthole. Umsebenzi wakho uzosha. Hhayi uzosho umsebenzi wakho, kodwa ubonakale wena ukuthi uphuma emlilweni. Ulifunde lelo kwabaseKorinte. Ngakho-ke kusibiza ukuthi bazalwane, singenzeli abantu izinto. Ungenzeli abantu. Uthi uma uphuma umuntu into yokugqoka uhamba umkhomba, umbona nje usonkiswe yimini, akanalutho. Awuyazi izolo bengamsela ubani igrosi. Ukukhulumelani lokho? Ukukhulumelani? Isono leso. Ukwenzelani lokho? Uthi asenzeni thina? Lokhu uchaza izinto ozenzile. Cha, usubachazela abantu imfihlo yakho. uNkulunkulu ubone ekusithekeni uzokubusisa, uzokuvuza, musushaya icilongo. Bantwana bakaNkulunkulu, sisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela. Siphendule ngakho konke esikwenzile sisesenyameni, ngakho konke esikwenzile sisekulo mzimba. Mina ngiyayibuzela nje ukuthi uma usuphendula uyothini? Usulalela iy'ntshumayelo ezinje ekhaya lezwi, uyozilandulela uthini? Hhayi-ke, bekuyisingeniso leso. Angidlule siye ezwini lethu ngokaJohane chapter 17, uvesi 1 and 2. Sikhuluma ngegunya namandla kaJesu. Uthi-ke kuvesi 1, Johane 17, angakathandazi. Siguqeni bafowethu, sithandaze, simguqele uNkulunkulu wethu. Angithi siyamthanda. Guqa, misa imoto eceleni komgwaqo, ukhiye, bese uyaguqa. Hhayi bo, misa imoto. Imise. Ukhiye iy'cabha zakho, uguqe esithini yakho, noma uyiphozeke le nkonzo ngoba vele ayikho live kuwena. Ujikele ngale kwi-passenger seat, ungena uvale ukhiye bese uyaguqa, bese siyathandaza. Mguqele. Uyazi noma uguqa okokugcina njengamanje, mhlawumbe isikhathi sakho sesifikile.
Hhayi angidluli uzothi ngiyakusabisa kanti ngenzela ukuthi uhlale u-ready. Asikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu ngethuba osinikeza lona. Siyabonga hlangana nabantwana bakho ngalo mzuzu sihlangana ngawo. Ngicela ubusise lona loyo Nkosi oyilalele le nkonzo noma uzoyibuka ku-YouTube. Mbusise Nkulunkulu wethu kakhulu akwenze lokhu okufunayo umoya ebandleni, lokhu okufunayo kuyena. Siyabonga-ke Nkosi, dumo lonke lungolwakho, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Iba nabantwana bakho besalungiselela ukuze ezinkonzweni zabesifazane. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Hayi, muhle, uyadumiseka, uyababazeka. Asifundeke, khuleko inkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Verse 1, uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Uyiphila amandla, sisakhuluma ngamandla enkosi yethu uJesu Kristu. Besilapha-ke ezwini lenkosi masisakhuluma ngamandla kwabaseKolose chapter 1 sifunde uverse 9. Kufanele siqhubekele ku-10 namhlanje. Uthi uverse 9-ke chapter 1. Ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeke ukunikhulekela nokuninxusela kuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungomoya. Verse number 10. Nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emisebenzini yonke elungileyo, nikhula ekumazini uNkulunkulu. Ajulile lamavesi. Yabona uma kukhulunywa ngento kuthiwa ijulile. Wayekumoya umpostoli Pawulos ebhala le ncwadi. Uthi-ke akayeke ukukhulekela labantu baseKolose. Akayeke ukubanxusela ukuba bagcwalise ngokwazi intando kaNkulunkulu, bagcwaliswe ngokuhlakanipha nokuqonda okungomoya. Uyabakhulekela ukuba bahambe ngokufanele inkosi. Ngoba kufanele bafowethu sihambe ngokufanele inkosi. Singahlazi igama lenkosi uJesu. Singazibizi ngabantwana bakaNkulunkulu kodwa inkambo ibikuphika lokho. Hayi singayilenzi lelo phutha. Ake sihambeni ngokufanele inkosi. Nithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini. Konke nje sikwenzayo, makathi ehlezi uJesu ezulwini athokoze. Uyazi ukuthi ehlezi ezulwini uJesu uyabona emhlabeni. Ubuka konke. NoNkulunkulu Baba ubuka konke. Ngikuthatha ukuthi noJesu ubuka konke. Ngesikhathi beqala bemgugudela amazinyo, befuna ukumkhanda ngamatshe uStefane, wathi mayigqolozela phezulu wabona izulu livulekile uJesu emile. Wama, kanti yonke indawo kuhlale kuthiwa uhlezi ngakwesokunene. But at that particular moment he stood up. Wama, ngoba wayebona nangu uStefane inceku yakhe izokhandwa ngamatshe. Uthe uStefane naye mayembona wakhuleka, wathi Nkosi, yamukela umoya wami. Babemqala la bemkhanda ngamatshe. Wathi Nkosi, yamukela umoya wami. Awuzange wamukelwe engakabakhulekeli, ngoba kwakubiza ukuthi abakhulekele kuqala. Athi Nkosi, ungababaleli lesisono. Chapter 7 lo uverse 60. Uverse 59 uthi wamemeza ngezwi elikhulu wathi Nkosi, yamukela umoya wami. Akazange awamukele ngoba wayengakabakhulekeli. Inkosi uJesu yayifuna lonto, uthi masibakhulekele. Njengoba naye esiphambanweni wenze njani? Wabakhulekela. Wathi Baba, bathethelele abakwazi abakwenzayo. Ku chapter 5 kaMateyu
intshumayelo yasentabeni, uvesi 44, uthi, kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo, nibakhulekele. Wabakhulekela uJesu. noStefane bemkhanda ngamatshe, wabakhulekela. Nawe futhi uzobakhulekela, ngoba uma ungabakhulekeli ngeke ungene ezulwini. Hayi, mina ngiyakutshela ngeke ungene ezulwini. Khulekela izitha zakho, khulekela obazondayo, bacelela uxolo, uthi uNkulunkulu Baba abakwazi ababekwenza mhla benza 1, 2 no-3. uNkulunkulu uzosusa ukuzonda kuwe. uNkulunkulu uzofaka uxolo enhliziyweni yakho ubathethelele, ngoba kubiza ukuthi sibathethelele. Kodwa ukuze bathetheleleke ngokuthi wena lisuka igqubu bakhulekele, hhayi ngoba bezothethelelwa ngempela. Cha, abanye babo bafile, abanye babo bayaphila, kodwa ilona loyo usazojeza ngento ayenzile. Kodwa indlela uNkulunkulu afuna kusuke ngayo kuwe igqubu, bakhulekele. Verse 43 kaMathewu 5 uthi, nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Verse 44, kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo. Lingena lapho-ke, siyabakhulekela. Verse 45, ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. Uma ungakwazi ukukhulekela umuntu omzondayo, ngeke ube umntwana kababa osezulwini. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini, ngokuba wena uxolo, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Akakhethi uNkulunkulu, hhayi akakhethi, kodwa wena uyakhetha. Khona obapha izipho, khona ungabaniki, khona obakhulumisayo, khona ungabakhulumisi. Akusebenzi ukuthi ucashe uthi uyena ongangikhulumisi. Uma yena engakukhulumisa, umkhulumisi ngani wena? Uyabona nje esihogweni wena, ngeqhubu nje olibambile. Bayakhulekelwa abantu. noJesu wenza okufanayo. Ngisho inceku uPetru wahosha inkemba, wanqamula indlebe yenceku, wayithatha uJesu wayiphindisela. Wayiphindisela ngathi akaze kuze kwenzeke lutho. Hhayi, mina ngiyakutshela ngikufihlele, ngeke ungene ezulwini ungenalo uxolo. And esihogweni kuthiwa kugcwele amakholwa angaxoleli, agcwele esihogweni. Lithi ikholwa, hhayi ngiyaxolela kodwa angizukholwa. Awuxolile uma usho njalo. uNkulunkulu akasisize bafowethu, hhayi akasisize. Siyadinga ukusizakala. Thethelela, hhayi thethelela. Noma ngabe umama wakho wenzani usemncane, mthethelele. Noma ngabe ubaba wakho, mthethelele. Noma ngabe ubani, mkhulekele, ngoba uyamzonda kudlule. Mina ngisho nalo wakunubekeza usemncane, ngisho ukureyipha, lo wakureyipha umncane angakudabukela. Mhlawumbe walibika udaba langathathelwa phezulu, wabazonda, bathethelele, ngoba ngeke ungene ezulwini. Ubungazange woniwa, bathethelele, bacelele uxolo, ukuze ube ngumntwana kaNkulunkulu osezulwini. Ngoba yena uphumisa ilanga lakhe kwabalungileyo nabangalungile, anise imvula yakhe kwababi nabahle. Verse number 46, ngokuba uma nithanda abanithandayo, nina mvuzo muni na? Abenzi njalo nabathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, nenza lukhulu luni. Uma ubingelela nje abafowenu bodwa, abenzi njalo nabezizwe na? Yabona lento ukuthi umbingelela, nibingelelani ngoba nizwana, naxabana, mhlawumbe naxabana nibancane, noma naxabana kunjani, anibingelelani. uNkulunkulu akayifuni. Nizolahlana obabili futhi. Wena ubheke uyakholwa, kodwa nawe usuwenza leyo nto. Hhayi bazalwane, uthi kuverse 48, ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. Manibe ngabapheleleyo njengoba uyihlo wasezulwini ephelele. Uhamba-ke lokho ngokufanele inkosi. Ukuhamba ngokufanele inkosi. Kusho njalo uverse 11 wabaseKolose sigijima naye.
uthi nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo, nikhule ekumazini uNkulunkulu. Thela isithelo emsebenzini elungileyo, nithele izithelo. Zinjani iy'thelo zabo? Uthi uJesu siyobabona ngey'thelo zabo. Hamba ngokufanele inkosi. U-1 John chapter 2 uverse 6 uthi lowo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokhu ahamba yena. Uma nje wena uthi uhlezi enkosini, umusho leli gama lokuthi uma kuKristu Jesu isidalwa esisha, hamba njengokuba ahamba yena. Hamba ngokufanele inkosi. Hhayi, akulula ukukholwa, ngiyakutshela mina. Akulula ukukholwa. Indlela eyezulwini idlula kwamakhelwane. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. And umakhelwane uyena oqala okuhlukumezayo. Umakhelwane uyakuhlukumeza, udedela iy'nkomo zakhe noma iy'lwane zakhe ezokona ingadi yakho. Kuvuza amanzi ey'tamukoko ehlela kuwe. Uyayibona nje lento, uyayibona nje. Akafuni yena ukujika kude, unqamule egcekeni kwakhe ayongena kwakhe, usukhulumile akezwa, niyaxabana. Hayi, ngeke ungene ezulwini. Mina ngikhuluma nawe, angikhulumi naye ngoba yena akangizwa. Ngikhuluma nawe wena ongizwayo. Thela izithelo ezifanele ukuphenduka. Verse number 6, 1 John chapter 2. Lowo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokhu ahamba yena. BaseKolose bokuqala chapter 10, nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke. AmaHebheru 11 verse 6 athi ngaphandle kokukholwa awukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa awukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Uma ukholwa-ke uhamba njengokufanele inkosi, uyayithokozisa ngakho konke, uthela izithelo emsebenzini yonke elungileyo. Uyakhula ekumazini uNkulunkulu. Uyakhula nje wena. Hayi, ngiyabuza. Uyakhula nje wena ekumazini. Phela kufanele ukhule mntakababa ekumazini. I-aim yakhe esithola ku-1 Timothy chapter 2 verse 4, uthanda ukuba abantu bonke basindiswe, bafinyelele ekulazeni iqiniso. Uyakhula nje wena ekumazini. Khula ekumazini usuku nosuku. Ngeke ukhule uma ungazwani nezwi. Ngeke ukhule uma ungazilaleli lezi nkonzo. Ngeke ukhule uma ungabulaleli ubufakazi esikuthumelela bona abantwana bakaNkulunkulu esebasizile uNkulunkulu. Ngeke kukusize. Lalela ubufakazi. Lalela iy'nkonzo izwi likaNkulunkulu. Funda nawe ngokwakhe iBhayibheli ukuze ukhule. Ngoba uma ungakhula akuzokwenzeka lutho. Inhloso kaNkulunkulu ukuthi abantu bonke basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngoba isihogo akasidalelanga abantu bakhe, usidalela uSathane ney'ngelosi zakhe. Uzokwenze njani-ke wena? Ufuna ukujoyina uSathane esihogweni? Noma ufuna kuya kule nto odalelwe yona izulu? Khetha indlela zimbili kwathi angilicule. Khethe yakho, ngoba indlela zimbili. Hayi, khetha mntakababa, zimbili ngale kwethuna. Uthi ku-verse 10, nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo, nikhula ekumazini uNkulunkulu. Asiguqe sikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Hayi, siyambonga. Nisalungiselela ukuze Richards Bay. Sinilindile nathi siyalungisa. Siphansi phezulu ngapha nama-appointments. Yabona le nto ukuthi bengingazi mina ukuthi izoba kanje. Ngibhizi ama-appointments ngapha bese bengisiza-ke abanye bavele bangafoni. Angazi uma bakhohliwe noma-ke sebeshawe isitha nje abasathanda ukuvuma izono. Angazi. Kodwa-ke mina ngiyalisebenzisa ithuba profitable. Ngoba kuningi okufanele sikwenze. Ningakafiki siyanilungiselela. Niphile nonke emakhaya.
Asiguqe sikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu sithandayo. Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyabonga uthando sithande ngalo, siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Uyasondla ngezwi lakho, ngiyacela kubusise lona loyo zwile kakhulu, alizwe abese yalenza izwi lakho ukuze Nkosi angene ekhaya ezulwini, ngoba wena ulizwi, uyindlela neqiniso nokuphila. Ngaphandle kwakho ngeke simbone ubaba ekhaya ezulwini. Siyabonga-ke Nkosi ngakho konke, siyacela usibiyele, usigcine nemindeni yethu, usivikele phansi kokuvikela kwakho ngamaHubo 139 verse 5, amaHubo 17 verse 8, amaHubo 34 verse 7 no-Isaiah 54 verse 17. Wonke umuntu osekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova uphansi kwe-umbrella yalawa amavesi. Siyabonga Nkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Hlalani kuye ningasuki, noma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Umshumayeli chapter 10 verse 4, Ecclesiastes chapter 10 verse 4. NgesiXhosa bathi intshumayeli 10 verse 4.